haleluya. Ngizoshumayela ngogcobo. Into ehlukanisa abafana emadodeni. Into ehlukanisa amakhwenkwe manje emadodeni. Oh haleluya. Oh haleluya. Zoshumela ngeanointing, ngeanointing. Woo, ngeanointing, ngeanointing. Intambiso, intambiso. Intambiso. Yabona makuya kwahlela intambiso. Ngisho profession yakhe ayilutho, ayilutho kunalento ethetha ngayo. Ayilutho, ayilutho, ayilutho. Intambiso, intambiso. Intambiso. Siphila esikhathini sokugcina abazalwane. uJesu uyabuya. Before uJesu abuye, uzokwenza lento okuthiwa i-restoration. Abuyisa intambiso. Ebandleni abuyisa intambiso. Abuyisa ugcobo. uNkulunkulu uzogcoba. Agcoba besilisa, agcobe nabesifazane. Hayi ngoba esonto omunye ethanda omunye, kodwa ukuba icebo lakhe lifezeke. Ake uthi Baba, njengoba ngishumela mina uNkulunkulu wangithuma ukuthi ngihambe ngiyoshumayela. Intambiso, intambiso, intambiso bazalwane. Ugcobo, ugcobo, ugcobo. Yabona namhlanje sishumela abantu abahluthiyo, abangenandaba nentambiso. Bafuna ukuba nezikhundla kodwa intambiso bengenayo. Ngeke ulunge kule nkonzo, ngeke ulunge. Kufunakala ugcobo. Ake sivuleni ke izwi lenkosi. Bese ke siyathandaza. Uzoyithola mfowethu, uzoyithola le. Uzoyithola. Uzoyithola. Khona intshumayelo kuyashunyelwa baba uMxhunyela. I will never forget as long as I live. Wathi baba uMxhunyela kufa umuntu kuze kuphila abantu. Nekhumbula makoti. Kuba nanamantombazane nini. Wathi kufa umuntu kuze kuphila abantu. Uma ungafuni ukufa ngeke bephila abantu, ngeke bephila. You have to pay the price. Even the anointing, you have to pay the price. In a price, the anointing. I found a gift. The gift is very special. Yes, I know you tell it. The gift, yes, I know you know. Only tell it, it's cause it's not a peswako. But the anointing, you have to pay the price. What be to my daughter, the anointing? To my daughter. Cynthia McQueen. So kala ngabantu kanti wena you failed to pay the price. Awufunde Isaiah 10 verse 27. Bambe ufuna nje incwadi ezimbili. No Matthew. Siyafunda abazalwane Matthew 10. No, not Matthew 10. I mean Isaiah 10. Yes. Verse 27. Verse 27. Kuyakuthi ngalolo suku umthwalo walo ususwe emahlombe akho nejoka lalo entanyeni yakho. Okay. All right. Matthew 13 verse 44. Sorry sisi. Oyiphethe noma ngeKing James ngoba leli aliyisho lento engiyifunayo. Kodwa uma khona ophethe ngeKing James kuleli kuphela nje kwiIsaiah kuphela ozongifundela ngeKing James. Funda ke sisi uMatthew. Matthew 13 verse 44. Umbuso wezulu ufana nengcebo efihlwe ensimini. Yafunyanwa ngumuntu, wayithukusa, ngokuthokoza kwakhe uyahamba, athengise ngakho konke anakho, athenge leyo nsimu. Ophethe King James le uIsaiah. Isaiah 10 verse 27. It shall come to pass that day. Yes. That his burden will be taken away from the
that his burden will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Makube nenhlokomo Jehova ukhona la iyachitheka njengamanzi makube nenhlokomo uNkulunkulu ufuna ukubuyisa izinto ezalahleka ebandleni before ivalwe nje sabuye kuzokwenzeka irapture lento kuthiwa ibandla liyahlwithwa liye ezulwini. Into esibone uAzusa Street ngesikhathi sika William Seymour ukuthi iBhayibheli kwahamba kwaphela ukubona ukusebenza kaMoya Ingcwele ebandleni kwavela amaroma. Angithi niyazi bazalwane, kwavela amaroma, yalahleka inkosi, ngo-1900 uNkulunkulu wanyakazisa iMelika, kwavuka uWilliam Seymour bathandaza yabuya inkonzo yePentecostalism, yehlele eSouth Africa, yehlele eAfrika, yehlela koNigeria, kwavuka uBabalola, kwavuka uIdahosa, yehlele eSouth Africa, kwavuka amadoda oJob Chiliza, kwavuka uBhengu, kwavuka uNgidi, kwavela uMngadi nawonke amadoda ngenxa yogcobo olwalihlezi phezu kwabo. Kuhamba futhi ngathi iyaphela. Yabona nenisanda kuphenduka nibonanga konke ningayibonanga thina sisibonile. Akunjalo somsongana. Sike sabona amadoda singabafanyana esetshenziswa uNkulunkulu ngendlela ehlukile ngenxa yogcobo. Yabona ugcobo luhlala emntwini lumenza abe extraordinary, engasenzi yena kodwa enziwa intambiso eyehla yahlele phezu kwakhe. Mamelani bazalwane, ugcobo lubili. Sonke la mhlamba lokuqala kukhona ugcobo oluhlala ngaphakathi. Athi uJohn chapter 2, if I'm not mistaken, 20 or 21, elithi nina nidinga ukuba umuntu anifundise ngoba ugcobo oluhlala kini luyanifundisa. Lolo ugcobo lokuhamba ekukholweni. Ugcobo lokwenza ube umzalwane olukhuluma nawe ukuthi awuyenzi into ethile wena ngoba usuyakholwa. Ugcobo oluhlala ngaphakathi. Ngekulunge ube umzalwane onele ophelele enkosini, ugcobo oluhlala ngaphakathi ungenalo, izokwehlula lento. Uzoba umuntu wecawa, udla izono usindisiwe, ngoba ugcobo oluhlala ngaphakathi awunalo. Ugcobo oluhlala ngaphakathi uba nemvuselelo wedwa, awudinga amakholwa ngoba unogcobo oluhlala ngaphakathi. Voice ugcobo oluhlala ngaphakathi. Amakholwa kamfundisi. Yabona noma ngasuka umfundisi obandayo, awunankinga ngoba unogcobo oluhlala ngaphakathi. Noma ungafika ungaphatha noma ubani, awunankinga ngoba unogcobo oluhlala ngaphakathi.
safa amakholwa sibanibani ungawona amakholwa kaKristu amakholwa omuntu ngoba wanagcobo lihlala ngaphakathi sinogobo manje ohlala ngaphakathi luthi umzalwana kagqoki kanje umzalwana kakhulumi kanje umzalwana kachathi namantombazane usho ugcobo lihlala ngaphakathi shoda ngoba nje ufaka irosari uyiro shoda ngerosari ngoba ugcobo lihlala ngaphakathi awunalo uhlala ubuza yonke into uthi wayisenza lokhu wayisenza lokhu wayisingakwenza lokhu wayiskipha izishungu ngoba ugcobo lihlala ngaphakathi alukho uhlala ngaphakathi lungifundisa ukuhamba lungifundisa ukuba umzalwane lungifundisa ukwehlukana nesono inyama yami ikhala kodwa ugcobo lihlala ngaphakathi lungibambe lithi hayi wena uzosindla isono uthi hayi wena noma bangajola abanye abazalwane hayi wena ugcobo lihlala ngaphakathi ohlala ngaphakathi lwakhe isimilo ohlala ngaphakathi lwakhe uKristu ingakathi umpostoli Paul athi nginemihelo ngani bantwana ukuba uKristu abunjwe ngaphakathi kunini abunjwe uthi ukuphola kuseyime ngiphila kodwa uKristu ophila kimi webazalwane sinoKristu ukhona ugcobo oluhlala ngaphakathi oluhlala ngaphakathi lwakha amakholwa lolo oluhlala ngaphakathi lwakha amakholwa lwakha ibandla hayi amagospel kodwa lwakha ibandla lakho umakoti kaKristu ugcobo lihlala ngaphakathi walona ukuthula amagospel uzosala waziwe ecaweni yakho uzosala kwazi amagospel ngoba ugcobo lihlala ngaphakathi awunalo waza befundisa uzwazi obani wazi obulala kodwa ugcobo lihlala ngaphakathi awunalo lokufundisa ukuhamba likufundisa wabazalwane umuntu asimbukela thina ngoKristu sihambise khona ngoba ethi nihambise kwibandla likaKristu sifunda ukuhamba njengaye luyasifundisa lolu ugcobo luyasifundisa angimazi lo baba uzwane kodwa sazana ngogcobo oluhlala ngaphakathi ukuthi ungwakithi usolona nomuntu eshumayela usolona ngihlezi phansi kunanga umuntu wasekhaya lolu ugcobo lukuphika ungumgospel nami ngingumgospel athi ahlabelela into engaphakathi ithi hayi akuyena wasekhaya sihlangene ngecawa naye abona lolu ugcobo ningenalo lolu ugcobo lingaphakathi nizomithisa nihlabelela somithisa nihlabelela ngoba ugcobo lihlala ngaphakathi alukho umuntu nalolu ugcobo lihlala ngaphakathi lwakhe isimilo ngiyamkhumbula uJoseph lithi iBhayibheli wathi esethengisiwe waphuma ezweni lakubo wayohlala eGibhithe engasimuntu ungekho umthetho ngoba umthetho ungakabibiki i10 commandments kodwa nogcobo lihlala ngaphakathi wathi unkosikazi yombamba wathi hayi mina wathi ngona kanjani ngone kuNkulunkulu ukhuluma ugcobo lihlala ngaphakathi iBhayibheli angeke kodwa ugcobo lihlala ngaphakathi lukho athi ukwenza kanjani ngone kuNkulunkulu bo wena uzothi hayi uthi ndive uThixo akaphi ngesandla
akaphi ngehlanzo uThixo othi ndive ndizosihlambulula besabeka qobo lihlala ngaphakathi yabona umuntu oqobo lihlala ngaphakathi uvuka imfitsholi ngaphakathi kwena kube ngathi umhlabula esandleni hey umuntu onoqobo ngaphakathi ngisho izinkinga asimehluli okunoqobo longaphakathi uzwakala ehlabelela ingoma ephakathi kwezinkinga athi khulu onga kithi kunalo osezwe yazi uhlulwa izinkinga yini awulu understand ugcobo lingaphakathi ngitshela unkosikazi yonke into yena masikhuluma uyithatha ayise kwa health siyakhuluma thatha into ayise kwa health kade mina ngiphile ngehealth angiphile ngehealth uyazi dala khona kule safundisa ukukholwa sibambe izinto ezingabanjwa sisibambe yabona ngihleze Eastern Cape bandla ngangenalo kodwa nginoqobo lingaphakathi angivuke ekseni ngiyolala ngesisu esontweni ngilale ngesisu ngithi baba ngiyababona bengena begcwala izituli akona social media ngithi ngiyabonga mangena basol mawunoqobo khona abantu abashumayezayo awusithembele eBhayibhelini kuphela sithembela nasemandleni kamo yabona thandeka sisithande bona babefika bethi mfundisi khona umntathe ukhuluma nami uthi ngizokhonza la ngoba ngiye ngababhile emfihlakalweni hamba ngayo cottage badla amakhuba lasezulwini wathi omunye sikhuluma naye omunye umfundisi wathi kuphelile ukuthi abantu bazise iCalvary esontweni wathi kuphelile ngathi kuphele kuwena mina ngisalenza iCalvary ololele sami intshumela sikho mnandi asikitazi kodwa wathi uvethe kufanele kube nenhlamvu imhlabe ngisho seyedwa asisa amabruku ungekho wena asise nesuitcase athi baba nasi iCalvary shisa nasi into zami khola kanjani ningashisi lutho nje nivele nebabazana nisijoyini khola kanjani baba ngithengela abafana la ekhaya kuyalahlwa izinto awukwazi ukuhlala nesiketi wasithengela umfana uphile naso ubumzalwane problem awunalo uqobo lihlala ngaphakathi likhuluma nawe awuyena umuntu kamfundisi uhlala ulinda umfundisi konke ekhuluma nawe kambo lahla lesisiketi wasithengela umfana ubona into ekhuluma nawe ikhumula amacici uma sishiya isono sihambe emkhondweni uJesu uqobo lihlala ngaphakathi lake ngawina intombazane izalwe wesini ingayazi insindiso yaphenduka ngangayifundisi yayerese roads yahamba yolala nomfana washo sengishumayela sengiyigqabile ngemfihlakalo yathi lele yavuka yeza kumina yanqamula kusuka eroads uyejoza ebusuku yahamba ngesaba ubumnyama ihanjiswa into engene ngaphakathi yathi mfundisi kuthi mangithi ngiyalala kuvuma angazi ungenzeni ngithi ngiyalala nentombazana kuvuma nalensizwe athi ayingekulala mntana mwehe
unkosikazi wedwa ngihlala ngedwa ngathi hayi ngeke ulala ayithatha ngayisa komunye umzalwane athi yena ubhala ulalise nazo intombazana ibandla ukugcobo lungaphakathi namhlanje kufebe kuze kufebe abefundisi ukuwa kwenkosi yabona mangifebe ngibulala isizwe angijabulisa umzimba wami kuphela kodwa ngibulala abaningi ngoba okhaloni lami kamoya ngithwele izizwe once ngashela ngalala ngenza i-abortion emfihlakalweni. No eloquent word, just simple. Atagonagel, agonagel, atagonagel, agonagel. Abheke phezulu, ahlabelele ngathi insizwe encane ehle uThixo. Uthi uPaul okwami ukushumayela akuzange uba amazwi ahungayo ukuze ukholo lungami ngokuhlakanipha kwabantu kodwa lime ngamandla. Sishoda ngamandla kamoya ebandleni ngamandla. Yabona ibandla maliphila uvela iCalvary. Uma bephila baletha izinto zokwebiwa nabayithengelwa amasoka liyaphila lelo bandla. Uma bephenduka bengakhiphi lutho aliphili liyagula. Basisizi nginomshizo ongaka lapha emotweni uyazi Nkosi engisuke ngikhanda ngawo ngishisa izinto. Yabona ukuthi angisona isilomo noma ngishumela ngisona isilomo. Hayi kodwa into engiyiphethe ngiyagaranta manje. Into engiyiphethe ngiyambonga ubaba umkhizo wanginika ivangeli uJJ. Wanginika into enamandla. Ngibona umuntu elahla isoka. Ithi isoka ngifuna ukubona lo mfundisi ongilahlisa intombi yami ukuthi wathi omunye yamfundisi wena lo ufuna kube intombi zakho kube ezakho wedwa. Akuthi uyangibona nami nguya kaZulu. Ayinami uyangibona nguya kaZulu nami ngakhatha welokho zana. Kanti manje ufuna ukwani zani pho? Lembuzo mphanye manje ufuna ukwenzani? Ufuna ukwenzani? Waphucani mangiphethe iBhayibheli ngathi manje ufuna ukwenzani? Angilwi, ngiyazozana angilwi mina. Wena kufanele ngigodoliswa amadimoni. Kanti uNkulunkulu uzokwenza isimanga. Ngivele ngibambe ingane yakhe. Ngithi ngiyashumayela ngela kuvele kuphenduka ingane. Ithi ngizwe ngishumayela isekhaya. About 3 kilometers or 4 kilometers, 5 kilometers uzofika esontweni. Yathi baba ngilokho ngizwe usekhaya ushumayela. Angingenakho ngishumayela ngomlomo. Yathi lo ngikuzwe ngisekhaya. Yangena vela soguqala phansi. Idla ama drugs. Intshontsha kwasani kanina. Ngoba nginogobo liphezulu kwami. Uthi uJesu moya wenkosi uphezulu kwami. Inkosi ingcobile. Asidinga ukuthi anidinga ukuthi nje ungitshela I know that I'm anointed. Yazafika khulqa lapha. Yaphakamisa izandla. Yathi baba ngingayishumayezanga. Yathi ngiyamamukela uJesu. Yathi ngempela mfana wami. Ngoza ngikubeka izandla. Ngayibeka izandla. Yathi ngayibeka izandla yayoshayeka phansi. Kanti uNkulunkulu uyise irehab yasezulwini. Yayisangi irehab yawayeka sometimes ama drugs. Yawayeka sometime. Yavumiso. Ngayisa kunini ngathi usaphendukile. Ngoba usafihla umuntu bese noJesu akantshontshe. There is a difference between a preacher and an educator. There is a difference. Kunomehluko phakathi kwathisha osesikolweni nomshumayeli. Umshumayeli ushumayela embethe ugcobo lwephula amajoke esitha ugcobo
abacindezelweyo njengoba sishumayela bayakhululwa hayi ngamandla ngenxa yoqobo. Anthethe lokhu ngihlale phansi. Niyambona lo baba ohlezi la? Niyambona? It's your pastor. If you want to succeed in life, respect him. Awu kodwa ngamsumisa njani? Abafica sebekhulile bona. Singabafana uyazuliswa. Uyaxolisa baba uNtumbi. Ntumbi kodwa phela singontanga samashiya enkundleni singontanga. Singontanga. Sabafika ukuthi sebekhulile bona sebeqinile. Thina sabafana kule nkonzo. Yabona ngengizobazalwane. Kuba khona abantu uqobo lithi ke leli iBhayibheli ade ngifunda khona sengiyavala manje. La ade ngifunda khona lithi iBhayibheli lengcebo ifihlakele. Yabona uqobo luyafihlakala emadodeni. Lufihlakala ngambona umuntu ogcotshiweyo. Awambona umuntu ogcotshiweyo ngoba lengcebo esinayo iyafihlwa. Ihlala kumuntu ongabukeki ukuthi ufanelekile kodwa ihlale. Ungamrespect bese yakuluza. Dala abanye bethandaza, they didn't respect their pastor. Umene egatsha khulume kabi ngaye phambi kwabazalwane. Imluzi anointing. Because you cannot separate anointing and the man of God. That is why the Bible touch not the anointed one. Ngalifuna lolu qo. Ngalifuna. Aluhlali kumuntu ongena humility. Humility. Umuntu ongafuna ukuzithoba ngoba wena uzakhelo wakho umfundisi ufanele abukeke kanje. Lelani bazalwane bonke abantu abagcotshwa uNkulunkulu babukeke ebantwini bengafanelekile. Like Moses wengakwazi ukuthetha, wengakwazi ukukhuluma, but God anointed him.